bamjimisa. Ngakhomenta kule video. Ngathi lo mfowethu loyo ngeke izimsize ijim. Kodwa udinga uJesu. Angwebe. Athosiyeke ngalo Jesu wakho. Wathophela na indlela yakhe yokusizakala. uJesu wasisawe. Alizeke phansi kalomlungu. Avele ngababloka. Ngithi ngiyafuna ngiphume hamba sitele nsuku ngithanga. Ngithi ngiyezwa wathi uAkhadishas nami yayifika. Hayibo! Hayi konake. uJesu wavele wayifakaze. Kade sikhathi bebhizi bebabani uJesu wavele wagijima weza kuyena. Ngafela manje ukuthi bangabe baphi labantu. Ngathi ngifuna ubabheka ubaqala hayi ke usemthathile lo mlungu. Yazana manje. Hayi yazi ukuthi yesonto masiphuma lapha enkonzweni eThekwini. Amen. Ugogo usesasidlulele nabo mayimayi lo hlezi kukhulunywa ngayo. Yithi asambeni esiyakhona. Bazalwane khasina Jesu. Futhi sakwazi ukudrayiva nje ngithubele eThekwini. Ngihamba mayimayi. Mina bengihambe eThekwini ngoba ngihamba ngicashela amaphoyisa ngithi ngihamba ey'ngazi. Amen. Besihamba sifika lapha. Ngifika entombazaneni. Ngithi ngikhiphe ikhadi ngiyaswapha. Ngithi umshini awukho. Ngikhiphe ikhadi ngimnika uZondi ngithi Zondi hamba uyothenga isipho ngikhumbule ukuthi khona ucash ngizokhokha ngocash. Intombazane ibhali i-order bishop ngothenga 120 abawu2 bese iyanginikeza islip esinamathiselwa la. Ngihlale phansi ngithe ngisalindile nge-12 number 8 was. Ngihamba nabazalwane. Angiyiphala, angiyisigebele, angikusikhothele. Angasibheki isikhwama semali noma ngathi maqathanisha ngangilibhudula ngize ngithole lalela emkhulu bese ngihleli phansi intombazane babiza i-order la ufike ukhokhe ngala bese ulinda ngapha i-order uthathe la bavele bangibize lapha bathi uzothatha i-order engithatha i-order ngikhumbule ukuthi hayibo phela angoba ngakuthatha la uthatha usuhamba futhi ngiyahamba nje bangena bese ngithi angayi-expose kocolleague bayo kodwa angihambe ngekuyona bese ngifike nje ukuthi njengoba sengihamba nje angikhokhile ukube ngisigebengu manje ngiyahamba ngakhipha ukuthi yatazi babukade ngibuza ngibiza nangobaba ngithi kuyabonakala ukuthi Hallelujah! Ukuthi ngokungathi ngithenga ngombili 240 bese ngiyakhipha 240 ngeyiniki la ngikade ngikudula ishumi makade kwephasi abantu mangikade ngibabamba ifunzi sengikwazi ukukhokhela umuntu imali engabonanga ukuthi angikhokhele namandla egazi.